Yekela ukuba iligwala, thatha lento uphume enhluphekweni. Yekela ukuba iligwala. Awu ngagqoka kamnandi. Ha. Lento uphume enhluphekweni. Awuyeke ukuba livaka, thatha lento uphume Khumbuza ebushini bami-ke lesicathulo. udonsa kanzima, ibe ikhona indlela. Uyoba nini udonsa kanzima, ibe Mdlalose, mbuke, buka mina. Yangibona muhle kanjani. ibe ikhona indlela. Madoda. Sho nobabakho. Yasaqonde kanje. Hey, uqoso omkhulu wami. Yini kwenzenjani ngawo kuku omncane? Hayi. Vele uzungeke uzungcono nje. Manje awusho le le yakho ivusa. Le asalele wami umkhulu. Ngoba sisalele ubaba wami, wami loyo baba loyo. Ngoba ubaba ke seshila. Hawu, manje tafula silenzeni? Wasula manje bengibuza kahle nje. Ukuthi nje ethi eish. Mase ngiqala ngikhuluma nje le ndaba yomndeni wami. Eish. Vele ngifike la usizi ndaba. Hawu, kanti kwenzakalani umndeni wakho? Athi ngiyintwana nje mfethu eish. Ngibuyele ukuyodlalela nomama ukhona kumnandi. Hawu ndoda mangivula umnyango. Aqhuma isibhamu mfethu, hayi nami ngihlehle. Ngizwe nje ngevoice mfethu ithi hamba baleka. Okuwumama loyo. Ajike ngabaleka nje mfethu, ayikho nami into engangizoyenza vele. Yaza kuhlungu le ndaba ongitshela zona. Eish. Ma uphinde wenza njani? Uphinde wabuya. Ah mfethu ayingekho into engizoyenza nami. Ngangenayo vele indawo yokuhlala. Bagcine bemtholile yini lo muntu obulala abazali bakho? Indoda angazi, nami ngangisaseyintwana nje mfethu ngangingazi lutho. Ngisaza kuhlungu lezo ndaba lezo. Hey, mfethu, asiyeke le ndaba ngoyabona ikuphathi kahle. Manje sekuvuzela ama sengivusela amagqubu. Manje awusho umkhulu wakho wayelwela freedom. Angidakela wena, yini into eyenza ukuthi usho lokho? Hayi, ngibona isigqoko esigqokile. Ngani nawe ufuna umfuzi? Ngazi, ngangingekho. Kodwa singahamba siyombuza lapha ethuneni enzansi. Hayi bo, usho kanjani sobuza umkhulu wakho ngoba phela ngeke siphendule. Yazini, khohlwa yilokho. Hawu, awusho ke ndoda. Amanzi awathinta nje kodwa noma ugcina ngokwaphuza kuphela. Yabona mina amanzi into zami. Eish. Yabo eFrance ngigeza 100 times. Yabo into nje vele sesiphila ngayo ukuthi amanzi ivati nje ujwayele yabo. Ungagcini uphuza kuphela. Hayi, akukhombisi kona. Yabo kuba uyageza, amanzi wajwayele. Ngabe uthe ukukhanya khanya. Fane nami nje. Angibona mina. Ngcono mina. Wena nje njengoba uwodlekile ngathi ngathi oguje emgodini. Lalela wena Mubizana. Mina ngcono kabi kunawe, ngakutshengisa isithombe sami ngisasemncane. Yabo? Babekhala, bekhala minyembezi. Kwanawe uyakhala nje. Khala ngaphakathi. Hawu nje wathi wawasha umhlaba nje wena. Awungcono wena. Awuveze sakho ngikubona wena nje uyabonakala ebusweni ukuthi hayi ububi ngathi wakuncela nje ebeleni. Funa ubona mina. Mina buhle bami yabo masula from sahlala eFrance. Yabo. Ngangishisa nje vele ngisaseyintwana nje. Veze kahle. Yabo. Yini nifuze nini ngale France? Nibab nonke. Hawu sibona singcono lapha eFrance. Nina nje njengoba thina nakhula nidla amatshe. Ayi kahle wena okumnyama uthashisela ushimele. Ngcono mina. Wena umubukhanya wena. Hayi ndoda unesiqiniseko nje ukuthi wakamdlalosi. Hayi mina ngithembi. Abakamdlalosi abekho nje. Mina ngibhejwa umakhelwane umakhe. Ibhantshi leli phela. Ha abekho nje. Ngeke abe umuntu ongitshela ngesibongo sami. Ngawumdlalose mina. Phelele. Tshela wena uyibhantshi wena. Abekho nje. Yabo ngale France. Onobaba okadla kadla. Ngangizona naye. Unjani naye? Udlukile njona udlukile. Shuthi kahle kahle kadla kadla nodlukile nonke. Lalela. Phuma manje. Phumela. Kulungile. Lungile yezo Gudidlu. Dlakadla, lungile. Ngihamba la, hamba nemali yami. Usala kanjalo silaphi. Lungile yezo. No, no, Lungile yezo no, no. Gudidlu. Lungile. Lungile. Lungile, umhlanje lakho. Usala kanjalo Islam. Mshaya mfana. Uzobuyela kube France. Ah, mdlali. Adla adla. Yazi ngihamba la ekhaya. Uzobona. He tried it. Ngijwayele mfana, ngidonsa isigqoko. Hey, kangazi lo mina. Kangazi. Hayibo. Solala kahle namhlanje. Ngidinga lo muntu. Uphi Mdlalosi? Mdlalosi! Hey, Mdlalosi mfethu. Ayi, kwangcono uxolile.